Ake ngikubulise Sihlobo, ngikubingelele nakuleli sabatha namhlanje egameni elihle leNkosi yethu onguJesu Kristu. Amen. Ngiyacabanga ukuthi kusesemnandi ukufunda izwi likaNkulunkulu wethu ngazo izifundo esiziphiwayo ibandla isikole sesabatha sihlinzeka ngezifundo ezinhle kakhulu. Sesike sezwa kule kota yokugcina onyakeni ka-2020 ngemfundo yase-Eden. Namhlanje ke sizokhuluma ngawo umndeni. Kuyajabulisa futhi ukuthola ukuthi imfundo eqaleni yayethatha yenzeke in the form of a family. Umndeni ubuyona besona sikole labazali bebambisene khona ngokufundisa izingane beyiqeqesha zisezincane noma sesikhulile. Ake siqale ke lenkonzo yethu ngomkhuleko. Baba wethu othandekayo sezulwini, siza kuwena ngokusithoba kwenhliziyo nomoya nomqondo nomzimba kuba ututshwe uthabele intando yakho, uthambe intando yakho lapha emhlabeni. Busa ke Nkosi isifundo sethu nabo bonke abasilalelayo ngegama lakho. Nkosi enhle siyakhuleka manje kuzobe phakade. Amen. Sikhuluma namhlanje ngomndeni bazalwane. Indimana yethu yekhanda itholakala ke kuZaga 1 verse 8 okhuluma ke ngokuthi indodana mayilalele ukufundisa kukayise, ingadeleli umthetho kanina. Usiyayithola ke nje yona le verse ukuthi ikhombisa ukuthi ingane ayivumi ukufundiswa abazali bobabili, umama uma ebeka umthetho iwuthobele, ubaba uma ebeka isifundiso isilalele. Yilawo nto esiyitholayo nje eli kwisifundo sethu uma siqala. Khona into engiyithandileyo la umbhali wesifundo ayivezayo noma ayiqhamisayo ukuthi thina sonke njengabantu ngokufanele ngabe kuyenzeka ngabe njalo siyafunda. Lelo ke iphuzu lokuthi impilo ngokwayo iyisikole. And then kuyavela ukuthi ke kusukela emuva ke le ngezikhathi lezo zokuthembeka nobuqotho bama-Israyeli kwakugqamile ukufundiswa kwabantu abasha. uNkulunkulu wayeqondisile ke ukuthi izingane kusukela zizincane mazikhuliswe ukuze ke zikwazi ukuqonda ngobukhulu bakhe nobuhle bakhe uNkulunkulu. Kuphinde kuvele ke ukuthi noba zazi zambulelwe ngomthetho wakhe ziphinde futhi iboniswe ngomlando kaIsrayeli. La kubekwa khona ukuthi ingoma nomkhuleko kuyizifundo embhalweni ezibonakala zimele ukuba zikhulise umqondo uyithathe uzamukele. Omama nabobaba bamele kufundisa izingane zabo umthetho kaNkulunkulu oyona ogcizelela isimilo sikaNkulunkulu. Bese lokhu bembulane nemigomo umthetho kaNkulunkulu enhlizweni nomfanekiso wakhe uNkulunkulu ubonakale engqondweni kanye nasemphefumulweni. Ngakho ke ukufundisa ke okuningi ukufundisa kokukhuluma oral and lokho kodwa ke kuthiwa ke abantu abaningi abasha bafunda kakhulukazi ke ngokufunda okwakubhaliwe ngesikhathi samaHebheru. Kubhalwe ke ezincwadini kuthiwa ama-parchments noma ama-scrolls eTestamente endala. Kwakumbhalo ke loyo wavulwa phambi kwabo ukuthi bafunde incwadi Zara of Ages ipage 69. Kuyavela ke ukuthi ingxenye yabanzi yomlando womhlaba imfundo kwakuyona into eyithatha yenzeke ekhaya, ikakhulukazi ke empilweni yobuntwana, impela yobuntwana ekhaya. Lapho ke kwakuthola iBhayibheli khona lalifundisa ukuthi imfundo yenzeka emndeneni. Imigomo okumele ithathwe zingane noma ngokwethu ivamise ukuthi ihambisane nesimo sokuthi siqhamuka kuliphi ikhaya elisima kanjani. Masibheka ke la oqala umndeni siyathola ukuthi akukuningi esixoxelwa ngakho ngalomndeni emakhasini ombhalo ukuthi kunhloboni yona yomndeni, kodwa kuyabonakala nje ukuthi kusele kuqaleni kumlando wabantu kwakukhona vele ukufunda okusesimeni sekhaya, kuthatha isimo sekhaya oba bafundiswe abantu ngaleso sikhathi esiphambili. Encwadini education ikhasi 33 sithola ukuthi uhlelo lokufunda ngaleso sikhathi lwalenziwe idela lenziwe lugxile emndenini. uAdamu waba nendodana
indodana kaNkulunkulu, uLuka 3:38. Lokho kusho ukuthi-ke kusukela kubaba kuye kubantwana kwafuneka bamukele ukufundiswa okuphezulu okuzoba ngokwabo ngokweqiniso, beqonda lokhu ngendlela yokuthi bakuthathe ekhaya. Kuyavela-ke futhi la ukuthi impela lokhu kufundiswa kufanele kwenzeke ikhona kwafuneka kufundiswe ngey'mangaliso zendalo, ngemva kwesono kanye necebo losindiso. Kunamavesana nje-ke amaningi engigxile kona njengamanje, kodwa into esiyitholayo nje ukuthi indlela yokufundisa yayimiswe emhlabeni ukuthi ifunde kuleyana yokuqala enzeke e-Edeni, noma sesilapha ngapha kwesono, kodwa kumele ngabe sifunda ngale kusengale kwesono ukuthi ukufunda nokufundisa kuyisima kanjani. Siyathola ukuthi-ke imizekelo yale mgomo enziwa-ke esikoleni, ezwa esikoleni kwafuneka iqiniswe ekhala lase-Edeni, ikhala lokuqala labazali bethu, incwadi education, ikhasi ngelamashumi 20 page 20. Imfundo-ke yobuKrestu inokuyinikela-ke ukuthi imindeni ifunde namalunga ngezifundiso ngokukhonza kanye nokufundiswa nobudlelwano, nokuvangela, nokusebenza. Ikhaya lapho-ke umzali enza khona uthando nethembiso kaNkulunkulu ey'nganeni, akubonisa ukuthi kuyisima kanjani. Kubalulekile-ke nokwethula uJesu ey'nganeni njengenkosi nomsindisi kusese-eli nje. Lokho-ke nokuphakamisa izwi kaNkulunkulu ey'meni zonke zokuphila. Umndeni-ke kufuneka ube yisibonelo sokuthi buyini ubudlelwano obuhle okufanele sibuqonde, nokuthi ubaba wethu osezulwini ubukeka kanjani. UGenesise 4:1-4 sola lapha-ke indaba kaKhayini no-Abela, balisa babili imhlatshelo enkosini, kodwa siyazi ukuthi oyedwa wayefunde kahle uNkulunkulu ufunani, omunye weza engafundanga kahle ukuthi uNkulunkulu ufunani, ngoba leya mhlatshelo yayikhuluma ngecebo losindiso iboniswa emlandweni ngaphambili ukuba ngempela kufike sonke isizukulwane sesiqhamuka ngasemuva, nokuthi abantu yini efuneke bayethembe. Lokho kubalulekile. Kuthiwa-ke noma ngabe linjani ikhaya, kodwa kubalulekile ukuthi uqinisekise wena ukuthi isimo salo ikhaya sikahle ukuba kufundiswe iy'ngane. Ileyo ndawana nje engiyiphawulile esemqoka. Masikhuluma ngobuntwana bukaJesu Kristu, umbhala akusiniki futhi izinto ey'ningi ngakho, kodwa nje noma kwakuyinto engathi isala ifihlakele ngobuntwana bukaJesu Kristu, kepha kuyabonakala ukuthi yena abazali bakhe basemhlabeni uMary noJosefa babe ngamaJuda akholekile, babethembekile kuNkulunkulu, befunda futhi ukwenza intando kaNkulunkulu nokufundisa yena uqobo lakhe uJesu, lokho uNkulunkulu abembulele khona. Lapha-ke sola ukuzalwa kaJesu Kristu ngomoya ongcwele kuyena umama uMaria, simbuzwe secula ingoma yokudumisa ebonga uNkulunkulu ngokuhlonishwa kwakhe okukhulu kangaka, azalwe-ke uJesu Kristu ekhaya lelo-ke labazali ababili, Josefa kanye noMaria. Siyakubona kugqama-ke ukuthi kwababili laba bantu ababili babe ngamaJuda athembeki, sengishilo lokho, afuna ukuhlonipha uNkulunkulu nemithetho yakhe yonke kaNkulunkulu njengoba injalo. Encwadini-ke i-Education page 70 kuvela ukuthi-ke la umntwana weJesu Kristu wathola ukufundiswa okuyikhona ethempelini, isikole sethempeli, and then umama wakhe futhi njengothisha wakhe wasemhlabeni, naye futhi endebe zomlomo wakhe wakwazi ukuthi athathe embhalweni nakubaprofethi afundise umntwana wakhe uJesu. Wafunda okuningi kwasezulwini ngaleso sikhathi leso-ke. Amazwi onke akhuluma ngaye kusola kuMoses ngo-Israyeli abona ayezwakala efundiswa kumama wakhe eguqile noma esemadolweni. Kuyavela futhi ukuthi mayekhulu uJesu ebamdala, isikole-ke lesi sabafundisi noma-ke sabaholi othisha naso saba isikole ayisifuna futhi esibalulekile. Agcina ngalapho-ke imfundo kaJesu ayitholayo wayithola-ke ikakhulukazi kuthisha omkhulu okuwuqobo lwakhe uNkulunkulu. Ngiyayibamba le ndaba leyo nokuthi-ke ngakho-ke akuyena nje uMary noJosefa abafuzile uJesu Kristu, kodwa wafuza uyise uqobo lwakhe uNkulunkulu kukho konke okwakufanele aqonde. Ngakho-ke sibona leli khala kaJosefa noMaria libonisa uba umzali kwingane kusho ukubambisana,
and futhi akusho ukuyifundisa izinto zakho kodwa ekaNkulunkulu oyicaphuna kuwo umbhalo nasey'ndebeni zakho. Ey'ndebeni zakho kufuneka kuphume lokho okufazele izwi kaNkulunkulu, iy'ngane zikuzwe ziyifundele futhi nazo ngokwazo. Asihlabele phambili-ke sibeke ukuxhumana-ke lapha-ke kuthiwa-ke ngendlela eyodwa nje ukufunda kahle kahle kuwukuxhumana singathi kwezinga-ke eliphezulu. Uthisha uyena onolwazi oluningi nokuhlakanipha nolwazi oluningi namaphuzu amaningi. Uyena-ke futhi okufuneka lolu lwazi lolo adluliseleke enganeni noma-ke emntwaneni. Uthisha-ke ugcwala ulwazi oluningi ukuze akwazi ukulidlulisela kwabanye. Kusiza ngani ukuba nolwazi olungazange liboniswe noma lidluliswe kwabanye abantu ngokubafundisa na? Elinye izinga-ke elisemqoka lapha enye level eyokuthi-ke uthisha uJesu Kristu kufanele sibe ngothisha ubuchwepheshe good teaching skills. Zitholakala lapha ngokuba sibe ngabantu abakwazi ukuxhumana ngendlela efanele. Lokhu-ke kusho ukuthi yonke indlela yokwakha ubudlelwano lapha-ke exhumaneni. Uthisha wangeqiniso-ke uyadlulisa ey'nganeni lokho naye akutholile bese-ke nazo ingane-ke zikuthatha-ke lokho kuba ngokwasonke. Ngakho-ke abeqiniso besilisa nabesifazane ibona-ke abazoba ngabafundisa ulusha ney'ngane ngakho konke okunzima empilweni ngokubazwela bona kanye futhi nokubaza baqonde ukuthi kuphi abangakwenza ukuze bazuze kakhulu empilweni. Education 2:12. Ngakho-ke amanye amazwi-ke aveza nje ukuthi umsebenzi omkhulu wokufundisa-ke ukufundisa umntwana kuleli zinga lemizwa, emotional level, noma lobuyena personal level. Lokho futhi makufundiswe ekhaya. Umndeni-ke uyisikole esemqokelela indlela emangalisayo. Ubudlelwano obuhle mabakhiwe phakathi kathisha nomfundi. Shuthi lapha-ke phakathi komzali nengane yakhe in this context, family context. Ubudlelwano bethu-ke mabakhiwe futhi bukhuliswe ngendlela yokuxhumana. Umama Kristu exhumana noNkulunkulu ngokufunda iBhayibheli langomthandazo. Kwanda ubudlelwano babo buqine. Ngakho-ke nemndeni-ke nawo futhi bese iyaqondiswa-ke iyakhula ngomusa kaNkulunkulu nokumazi uKristu. And then-ke kuthiwa-ke lapha-ke thatha-ke isikhathi-ke sokuxhumana ngokufanelekile. Ulungiselela umndeni wakho ukuba ube nobudlelwano obungobabo noKristu, uba size bakhulise ubudlelwano futhi babo nomndeni, and also futhi uvule umgudu wokuxhumana ukuze bathokoze lapho noma bathokoze kanye noma ngendlela ephambili mabekhula beya phambili bethola ukuthi baqalile ebuntwaneni ukufunda baze babe ngothisha abadala. Kusemqoka-ke futhi lapha ukuthi-ke uma ingane zingafundiseki imigomo efanelekile esembhalweni, kusho ukuthi impela ziyoba zingane ezinenkinga kuma-relationship nobudlelwano bazo buyokuba yinto eyonakeleyo. Ake ucabange-ke ukuthi yini ngempela ongayenza esemqoka ukuze ubonise ukuthi lento uyayisho. Uphinde futhi ubheke ukuthi izimo uyifunda kanjani-ke ngendlela ezokwenza ukuthi kungonakali phela umphumela wokufundisa lokho okushileyo kuze kuzwakale ukusho futhi ngendlela efanelekile. Ngamanye amagama ukukhuluma nje kukodwa akwenele, sikukhuluma ngendlela efanele, siphinde futhi sibe ngabantu abazibonelo ezinhleke. Uma sikhuluma-ke ngomsebenzi woba umzali, sithola-ke ukuthi uNkulunkulu lapha ubeka ukuthi obaba bangabahlukumezi abantwana babo baze bathukuthele, kodwa babanakekele, babafundise ukwesaba inkosi. Laphana-ke base-Efesu 4:6 kanti futhi 31:10 kwincwadi yeZaga ithi iBhayibheli ofumane umfazi ohlakaniphile ufumane okungaphezulu kwemali ngaleso sikhathi okuthiwa ama-rabbies, imali-ke yaleso sikhathi leso-ke. Ngakho-ke umthwalo omkhulu-ke esinawo wokuba ngabazali wona impela lapho obaba njengenhloko zemndeni kufanele phela bakwazi ukufundisa ikhaya iy'ngane ukuze mase siphuma zesikole semphakathini seyifundisekile. Ubuthakathaka obuningi bomphakathi nobe ey'kole ngakho konke ingenxa yokuxega kwemfundiso yasekhaya. Ngamanye amagama ikhaya lidlala indima enkulu esikoleni kanye
nasemphakathini. Uma kuxege lapho sobona umphumela omungemuhle emphakathini. Abazali ke ababonise ke uba netholo likamoya esingathi nje uthando, ukubekezela, ukujabula, ukuqinisela, nabo umnene, nokulunga, nokukholwa, nokuthobeka kanye nokuzithiba, nokuyikhuza. Omama ke nabo bale baqaphele wabomkhulu umsebenzi ukuthi oqala nje umsebenzi ofundisa ingane emphakathini, umsebenzi kamama okufanele abe nethonya elihle ekwakheni isimilo sezingane zakhe kanye ne-mood and temperaments of the home. Isimo sekhaya sakha umntwana othukuthele, umntwana ojabulile, okhula kahle ngendlela. Ngakho ke ikhali nerole enkulu kakhulukazi kwimfundo ke yobuKristu. Kunamavesi ke la abhaliwe oEfesu 5:32 kuzofika egcineni. Kodwa nje sifunda lamavesi lawa sithola izinto eziningi. Ngokuqala sifunda ukuthobeka, ukuthi umama athobele ubaba. Okwesibili ukuthanda, ubaba athande umama, nenhlanzeko nokungcweliswa makube khona laphana ekhaya, kanye nobuholi ke ubuhloko bukababa akube khona, nomshado ke omsulwa ukuthi abakholwa bakane nabakholwayo, nokuhamba ke okuqondileyo, nokuthi ke sibeke sembathe uKristu, siphinde futhi ke sikhuthazane ekuzabalazeni, sijabule uma ngabe uNkulunkulu esibusisa nje ngomsa wakhe omkhulu kangaka abathandekayo. Ngakho ke abazali abangamaKristu banomthwalo omkhulu wokufundisa okushiwo iBhayibheli, umzekelo kaJesu ebandleni nokuziphatha. Umshado ke ngokunye ke okuwumzekelo wobudlelwano obuhle obukhona obune sikubone ebandleni. Uma abazali benqaba ukuba bathathe umsebenzi wokuhola izingane, sobona umphumela uba ngomubi einganeni, bese kuba khona nesithombe esingesihle ngoKristu ngenxa ukuthi abazali azange bafundise kahle emhlabeni. uNkulunkulu uyayala abazali abamaKristu bafundise izingane zabo ngokuzimisela. Deuteronomy 6:7 base befundise kahle izingane zabo bese beshiyela ke enkosini ukuthi phela sathathe ingqomo ezifanele zinoThixo ngenhliziyo, izithathe inhliziyo zonke uNkulunkulu. Bafundise ke kumesaba uNkulunkulu nakho ukuzinikela kupheleleyo kuyena uNkulunkulu. Le verse ke iyabonakala ingenkulu kakhulu kuma-Israyeli ukuba bafundise imfundo einganeni zabo ngendaba ezinkulu Jehova azenzileyo ezelabantwana bakhe, baphinde futhi baxoxele izingane zabo indaba ezinkulu nangesiphambano kanye futhi nokuqonda ke konke lokho nathi ngabazali esaqondisa einganeni zethu. Ngakho ke ukwelapha noma ukuqeqesha ingane kuyinto efuneka umzali abe ngophakamayo nophaphemayo afuza umqeqesho kaNkulunkulu ukuze ingane ziwatholisise kahle bese ilungiselelwa kubudlelwano obuhle kanye noKristu ekugcineni. Uma ngabe senze konke lokukahle lo umsebenzi omuhle nomkhulu, kodwa kumuntu uphiwe ke abalungelo kuyikhethela ke bese ekhulile engakhetha ukuhamba ngendlela simfundise ngayo noma akhethe indlela enye ehlukile. And then ke bese kuba khona ke isigaba esithi ke singakhohlwa. Lapha ke kuthiwa uNkulunkulu uma ebathembisa ama-Israyeli ngezo lesethembisa ekhuluma ngoMoses, wabatshengisa ukuthi yini enhle abathembisa yona, wabahola ke endleleni. Base befikile ke ukuthi uMoses ingabe senikhohlwa phela lokho Jehova kuhle anenzele khona, ngoba inkinga ke leyo futhi yomuntu ukukhohlwa imisebenzi kaJehova uma isephumelele. Ngakho ke le minyaka leyo eyinkulungwane noma ke iminyaka eminingi esiyibonayo, izimo ke mayingashintshi nje kuphela njengoba sishilo namhlanje, kodwa imigomo yasendulo masibambe kuze kube isikhathi samanje ukufundisa izingane ngendlela ephakeme nendlela futhi enokuyimisela uze ziyazi intando kaNkulunkulu emndenini, emphakathini, ezikoleni, njalo nje sifundise kahle izingane zethu ngendlela efanelekile. Sinalo ke sidaba ubufakazi ke thina bokuthi sikhuliswe kahle emakhaya ethu. Ngakho ke inhlonipho esinayo, ukusithoba esinakho, ukusithanda nokuhlonipha abanye abantu esinakho nako konke okunjalo ngenxa yemfundiso yasekhaya engicabanga ukuthi abazali noma sebephumule koqandayo umhlabathi, kodwa bashiya benze umsebenzi omuhle, masingakhohlwa ngempela ubuhle uNkulunkulu asenzele khona. Abazali ke kubalekile ke bafethu ukuthi baqonde ukuthi umsebenzi omkhulu wokuqala ukufundisa izingane zabo okufundiswa iBhayibheli ezimpilweni zezingane, ukuze bayihlele izingane bayikhulise kahle, bazize sijayelane nolwazi oluyilona lona uNkulunkulu zimazi. Uthisha wokuqala ke bakithi enganeni umzali ogama lakhe lingumama engize ngathi lapha la, come on mothers, wozani bomama ningabaleki kulo msebenzi wenu. Incwadi education upage 275 iyakubeka
ukubeka ngokusobala ukuthi abazali bangabaleki kulo msebenzi omkhulu okumele bawenzele izingane zabo bayifundise. Onye ukufundisa izingane ke bazalwane uyifundisa kakhulu ngethembiso kaNkuluNkulu nokuthi ke uyifundise futhi ngokuhlakanipha ethembiso kaNkuluNkulu bakwazi ukuzamukela bayiqonde ukuze zibe nomphumela empilweni yabo yamanje nempilo yabo yakusasa. Ngithi ke mina fundisa iba isibonelo fundisa. Uma wenze njalo wenze njengabazali, uma wenze njalo wenze umsebenzi omkhulu. Uma uzofundisa bese futhi uphinda uba ke isibonelo esihleke. Uma sesiyiphetha ke inkulumo yethu bathandwa benkosi, sithola ke la incwadi ye-education ikhasi noma amakhasi 275 yaku 282 engicabanga uma unayo kungakuhle ukuthi uyifunde, namakhasi 283 kuya ku 297 and so on. Kulawo makhasi kuningi ozokucosha ke lapho, kodwa nakho nje engikuthatha sengikugoqa kuthiwa ke phezulu kwamahlombe obaba nomama khona umthwalo oleleyo wokufundisa ingane isencane nokufundisa ingane isikhulile, uyiqeqesha, uyibonisa indlela efaneleyo. Lokho kumsebenzi ofuneka ke wezwe ngabazali ababili ngokucophelela nangokubambisana. Lokho umsebenzi osemqoka nokuqala obalekile. Ngaphambi kokuba bathabatheka abazali umthwalo wokuba omama nobaba, abantu besilisa nabaqotho ke mabajayelane ke nendlela zokuphila, physical development, nokuphila futhi okuthuthuka komqondo kanye futhi nokuziphatha nokuqeqesha ke moral training. Makube into esijwayele kakhulu leyo ukuthi yenzeke. Umsebenzi ke wokubambisana uqala kwababa nomama ngokwabo ekhaya. Kubalekile ukuthi bafundise izingane bebambisene, lona kuyijodli umthwalo abawenza bebambisene, futhi lokhu bekwenza njalo bendawonye befundisa izingane zabo bendawonye. Ngamanye amagama ke nabo uqobo labo abanikele eyabo intando kaNkuluNkulu, bafune ukuthi baxhasane omnye nomunye njengabazali, bafukulane nasekufundiseni nokuqeqesha izingane, bangagxekani nje omnye nomunye. Uma sikuzwa ke lokho ukuthi kuyasithathisa njengabazali futhi nokwenza ubulungiswa, lokho masikwenze ngendlela esingakwenza ngayo ukuze sikwazi ukuphakamisa ukuhlonipheka nomthwalo wethu esinawo einganeni zethu. Hloniphani, ngamanye amagama into engiyitholayo la, umama akafundisa izingane uhlonipha umyeni wakhe okungubani, okungubaba wekhaya. Naye ubaba afundisa izingane ukwezisa unina ukuba ke ikhaya lihambe ngendlela efanelekile. So ke ngofushane nje ke ihlobo ilawo mazwi uNkulunkulu afisa ukuba ke siwabukeke namhlanje. Ngiyacabanga ukuthi uma sihlehlela emuva kwindimana yekhanda, ngiyangithanda nje ukuthi ngenxa ukuthi suke ibekeke eqaleni, singayigcini lapho eqaleni kuphela ukukhuluma ngayo, noma sesiphetha sithi ukubuyekeza kancane umlayezo okuyona, my son, hear the instruction of your father and do not forsake the law of your mother. Ndodana yami, izwa kufundisa kukayihlo, ungadeleli uyala kanyoko. Ileyo ndawana engithi nje izingane ke nazo uma abazali befundisa ekhaya ayibe ngabafundi abayimisele kulesikole sekhaya ukufundiseka ukuze zibe ngabantu abawufuza uAbela abangafuzanga uKhayini, owaphuma kulo ikhaya elifundise kahle kodwa wahamba indlela ephambene, kwathi uAbela wahamba ngendlela efanele njengokufundisa kwabazali ekhaya. Semqoka kakhulu ukuthi ababefundisa abazali singabe ngabantu ababukhuni kulokho abakufundisa khona. Ngifuna ukusho ke ukuthi umsebenzi omkhulu okubambisana uqala komama nobaba ekhaya. I want to emphasize leyo point leyo ngoba sifunda ikakhulukazi imfundo yethu esimeni sekhaya, uze masiphumele emphakathini sesingabantu nokho abakwazi ukuqonda ukuthi impilo isima kanjani nokuziphatha nje emphakathini kuyini ngenxa yesisekelo esihle esiyikhaya. Kunembuzwana ke la engicela ke siyibheke nje sibone ukuthi kwenzakalani ukuthi ke whether we have children or not, we all exist in some sort of domicile
and we all interact with others as well. What have you learned from this week's lesson that can help you in interacting with or even witnessing to others, whether in the place where you live or elsewhere? Nayo into ebalekile bathandekayo esiyibhekayo ukuthi masiphila nje singaba nezingane singebe nezingane, kodwa bakhona abantu esiphila nabo nesihlala nabo emphakathini. Umbuzo uthi yini ke sifundele liviki esingayenza kudlulisela nakwabanye abantu ukuze nabo baguquke beze kahle empilweni zabo. Omunye umbuzo uthi ke, we tend to view education as a good thing. After all, you can be against can you be against education, but is this always the case, or is this always the case? What might be examples of educations having been perverted and turned into something bad? What can we learn from those negative examples that could help us make education a good thing? So isifundo siyabonisa ukuthi imfundo ekhona isiphenduke yaba into enhle embi, kodwa yini esingayifunda naseyintweni ezimbi uba siphendule izimo zibe izimo ezinhle impela. Kwafishane nje ingakho kufanelekile ukubaka isithombe sekhaya njengesikole, ukuze noma sekubheda lapha ekhaya mina esikoleni ingane ikwazi ukukhumbula okufundiswe ngabazali bese ima ngakho kunokuhamba ithatheka ngale mkhutshana efundiswayo kwesinye isikhathi. Sikuvume nje ukuthi abanye othisha bazonibonela ezinhle lapha ezikoleni, sikuvume futhi ukuthi nazo izingane zinakho kubahlupha kwesinye isikhathi othisha ngendlela zazo nazo engamukeleki nengenawo amahloni okwenza lokho. Then as stated in Wednesday's study, we all have been given the sacred gift of free will. Sooner or later, when children become young adults or even adults, they will have to make their own decisions regarding the God whom they've been taught about in their young lives. So ngenxa ukuthi sinikeze ithuba lokuzikhethela ngelungelo lokuzikhethela, ingane ke mayisikhulileke iyakwazi ukuba ikhethe uNkulunkulu lo emfundiswe ekhaya noma uNkulunkulu omunye emfunde emaqeleni ngoba isithe yakhula yabandala. So isifundo sethu ke bantwana bakaNkulunkulu sikhuluma nje kahle ngokuthi sibone indaba yemndeni njengendawo yokufunda kweingane. Mina ngizothi nokufunda kwabazali ngoba uningi esikufunda ingane zethu singabazali, na ingane uthisha iyamfundisa ubaba nomama izinto ezithile. Ngakho nathi masifunde kubantwana bethu, naye mama funda nakumyeni wakho, nawe baba funda nakunkosikazi wakho, ukuze nenze umsebenzi obambisana izingane umsebenzi omkhulu ekhaya. Sengathi inkosi ngasibusisa ke sikhumbule ukuthi ikhaya liyisikole esasikhona eEden, namanje ikhaya seyisikole noma sekonakele ezweni kodwa sengaba isikole esihle ikhaya. Inkosi ibusiseke ukufunda kwezulayo manje ngegama layo elihle kuze kube phakade masikhuleke. Baba sezulwini, igama lenkosi Jesu Kristu ngiyakhuleka, nginikela umndeni nomndeni ukuthi ubuyise Nkosi isithunzi sobaba, ubuyise Nkosi ubuqotho nokuhlonishwa nokuhlonipheka nokuyiphatha nabo ngendlela efanele ukuhlonishwa, kanye Nkosi yami nabo omama ubaphe futhi Nkosi ukuhlonipha nokuhlonishwa nokuphatha la Nkosi emele bahlonishwe ngayo. Nezingane nazo Nkosi bezingane ezinhle ezifundiseka ikakhulukazi ngawe nangomthetho wakho nangendalo yakho nangemvelo yakho sibaba zomkhulu bakho, njengoba siyibona iuthisha wethu omkhulu. Nanxa sengemva kwesono we can still appreciate i-beauty ekhona. That means uNkulunkulu oyenenhloso enhle in the beginning uma umhlaba lezulu udala, nanxa konakele ngivakaza umcolo kodwa kusekhona ubuhle singabukhomba sithi nako kuhle Jehova akwenzile. Sicela kubusiseke lesi sifundo sethu nabo bonke abasizwayo ngegama lakho, nami Nkosi uzongibusisa kusifundisa kwelakho igama eJesu longileyo. Ngiyakhuleka manje naphakade. Amen.